Siyabonga Bazali, Alwaza makula gani? Bakwethu ngenxa yemvula sesibonge kakhulu. Umsebenzi wengane ngicabanga ukuthi uhambe kahle. Ngokuba khona kwenje kukodwa ikona okwenza ukuthi uhambe kahle. Siyabonga ke nakumathongo akandoso omhanduli. Ukuthi basisingathele kahle umcimbi weingane. So ke sesisosuka ke manje isicawu sesiyasivala kodwa ke akuvimbi lokho ukuthi makukhona osalile ngephutha obonayo ukuthi nawu 5000 wakhe ezophindela nawe emuva awufake ingane lahlukanise athi 25 ngapha 25 mayibona ukuthi kuzothatha isikhathi awulethe kumina ngoba mina ngedwa mina ke sengobe sengudlulisa ngokuhlukanisa so ke leso suka ke manje bafowethu ukuthi abantu abadala bangene lapha emotweni mangabeke zingagcwele sesingangena wasiyala nje eduzana sesizokujikeleza manje sizophuma nje la eduze siphumele ekhaya so ke siyabonga ke nakumdala ukuthi usiphathele kahle lo mcimbi saye safika kulesi sikhathi samanje sesiye ekhaya ke manje sesiyobusa i-drink i-Coca-Cola ikhona okunya kukho kodwa nje i-drink iyona into ekhona sibonga kakhulu siyabonga gogo sibonge bantwaneni